Ya nanku omunye umbuzo lo ubuya emuntwini engicabanga ukuthi ngiyamazi. Okay. Uyabuza yena uthi mina bengifuna ukuthola i-Microsoft Office kodwa angiyitholi iyabiza, and i-computer yami i-Microsoft 2010 i-trial version, into ezinjenganazo nalezo. Ngingayithola kuphi i-Microsoft noma i-program engangenzela izinto zami ezokutype njengokutypa lento ezenziwa i-Microsoft Office? Yeah, ngicabanga ukuthi ngumbuzo osengqondweni zabantu abaningi lo. Angeke ngisho igama ngoba ngicabanga ukuthi uyangazi, ngiyakwazi. Awubhalanga legama ngoba uyazi ngiyazi, kodwa ngibone nge-email ngoba ivele khona nje kuma contacts ami. Okay ke, ngiyajabula ubuze lo mbuzo, ungazange utope ifoni wangifonela, usuzaphendulela abantu abaningi abanawo umbuzo yena lo. Into ekhona ukuthi i-Microsoft Office u-2010 enale trial version nenja nje uma ungayithola right, ngeqiniso empeleni inzima ukusebenzisa mawusuke wasebenzisa ama older versions, ama earlier versions yabo 2003 2007 kanjalo. Into engakutshela yona ukuthi kune software abathi i-OpenOffice.org. Ungaya nje uthi www.openoffice.org, is very good. Iyawudownloadela i-version yayo, ithiwa i-open source software. Open source usho ukuthi nje i-free yenziwa ngabantu nje behlanganela bayenza yaba free. Into abayicelayo nje kuwe laphana uma ufuna ungadonate, kufana nabo AVG, mawufuna uyadonate, mawufuna mayukusiza nomhlawumbe uthole wabaSpain £1 noma €1 noma $1 wadonate wabanikeza nje, kodwa i-free. Into eyenzakalayo ungadownloada i-openoffice.org. Ilezinto ezihambisana ne-Microsoft, njengo-Microsoft sile Excel yona ilo calculator, sino Word yona ino writer, konke nje o-PowerPoint ba-Microsoft nayo inakho. I'm sure i-presentation yabo angisazi ukuthi bathi yini igama, but inakho konke okunjengalo. Noma yona ezinye izinto ingathi limited, but mina ngicabanga ukuthi yenza izinto excellent ezinhle kakhulu, almost the same, exactly the same. Nginayo nje ngisebenzisa yona nasekhompyutheni yami, yenza izinto ezinhle kakhulu. Ungayidownloada ke laphana uma usuyisebenzisa, uma ubhalile mhlawumbe utype incwadi zesikolweni. Uma uthatha incwadi zesikolweni, into sokufanele uyenzeke ngoba owakho umbuzo ubusisho ukuthi umngane wayenenye into ngicabanga ukuthi wayidownload yona leyo OpenOffice, watype kahle sibili, watype kahle ngempela endlini, yonke into yaba right. Uthe efika esikolweni ethi uyavula isavuleki, esevula ngecomputer esikoleni isavuleki. Yebo, ngoba icomputer esikolweni ayinayo leyo OpenOffice.org. So into enzakalayo ukuthi if uyidownloadile, mase usuqedile ukubhala incwadi yakho noma umsebenzi wakho wesikolo, usave laphana, uyaklikha uthi save as, laphana ukuthi document type yona eyayo okuthiwa save as document type khona, uyaklikha i-down arrow, sizokunikeza ama-options, uyisave as doc.doc eka Microsoft Office. Laphana mase uyisave kanjalo, iyenza ukuthi ma ususiyayivula phambili esikolweni, of which I think basebenzisa i-Microsoft Office, sizokwazi ukuvuleka. Because wena ma uyiyekele nganale i-format yayo ye-Office.org iyasala njalo. So kufanele ukuthi i-computer esikolweni la ile Office.org, okwenza ukuthi ingayivuli ukuthi ayinayo i-formatting yakhona, ayihambisani. So kuyabe sofanele uyitshele yakhe i-computer, utshele yakho ngapha, ngoba ngale ngeke ukuthi sengivula usithi othi ngiyivule nge-OpenOffice nge-Microsoft document isingale ungazange uyilungise. Ngafanele uyilungise usayisave, uyisave as i-document, i-Microsoft document. Ngiyazi yezwe OpenOffice, but mawuyisave uyisave as Microsoft document, ukwenza ukuthi masuyivula ngale uyivule kahle. Kuyafana le i-version yabo Excel bathi calculator, ungenza ama calculations akho
yonke into kahle, ama-spreadsheet akho kahle, spreadsheets akho bese usave as .xls ngoba ukwenzela ukuthi siyevulwa iMicrosoft phambili kukhompyutha yakho yasesikolweni. Into elula nje kuphela, kodwa kufanele uqaphele khona lapho mawusasave ukuthi ukwenza kahle yini, ngoba ungavela uphambanise ku7 uvela uphazame khona ku7 ngale phambili awukwazi ukuyivula. So vula ngeOpenOffice, utype uqede, uma uqedile uthi save as. Mawuthi save as, mawufuna ungawuhluphi njengoba ikhona ekhompyutheni, masuyabe usunayo ekhompyutheni yakho, usave ama-document amabili, usave uqala ngeformat yona le e-OpenOffice, ubusuklikha futhi ufile uthi save as, ubususeva enye icopy yesibili ngedocument. So usuzabela ama-document alamagama afanayo kodwa lama-format ahlukeneyo. So leyana wenzela ukuthi uyivule kahle phambili ngamakhompyutha amaningi, ngoba amakhompyutha amaningi asebenzisa yona i-Microsoft Word, i-Microsoft Office. So uyabusenzela ukuthi i-document yakho oyivule nge-OpenOffice phambili lapho uyakhona noma uyangaphi noma ithumela nge-email ukwazi ukuyivula nge-Microsoft Office. Kulula nje kanjalo. Into ekufanele uqaphele ukuthi uyisave kanjani, uyisave ngayiphi format. So ngithemba ukuthi kuyakusiza and I'm very certain uzokusiza. Wena ke obuza imibuzo naloyo ungifonele, ngiyazi ukuthi kuzokusiza esikolweni. Qhubekani futhi libhalela kubuza tina@gmail.com, buza tina. Kuyajabulisa lokhu ukubona nabantu abasaziyo sebesibhalela bebuza. Siyajabula ukuthi baningi abantu abathakazelela uhlelo lolu ngolokusizana nje ukwenzela ukuthi sikwazi ukufunda ngawo amakhompyutha. Ziningi izinto esizifunda kunje nginje mina nami ngiyafunda kini, ngiyayifunda ikhompyutha, ngifunda olutho olusha every day. So zonke nje kuma nento entsha enkade ngingayazi engiyifunda ngekhompyutha. And njengemoto, ikhompyutha uyifunda ngokuyisebenzisa. Ungaya esikolweni ufunde lokho kodwa ukuthi uyisebenzise kahle, ukuthi uyazi kahle ukuthi uyisebenzise wena, usebenzise ufuna uneyakho futhi ekhaya, neyakho endlini uyisebenzisela, wenza imistake ufuna imistake. And into right ngekhompyutha ke kula owenza khona amaphutha, ofunda khona. Mawenza amaphutha uthi kanti lokhu kuvele njani? Okay, mawuvela lokhu usho ukuthi ngipressela because ufuna ukubona khona, usobona khona ukuthi okay lokhu kuvela mawenze so amaphutha ekhompyutheni asifundisa into entsha ebesingayazi. So qhubekani ke libuza imibuzo, ningasibuza imibuzo kuphela noma nisitshele ukuthi hayi mina ngidiscover ukuthi mawenza kanje kuvela ukuthi mawenza kanje kuvela ukuthi. Into ezingasiza lathi sikwazi ukuphendula abanye, sitshela abanye abangabe benale problem ngama discoveries amatsha nane eliwatholayo, sisize abanye njengani abadinga usizo. Ngoba ngishilo nje ngathi ufunda kokuphela, nami ngithola ukufunda kini ngemibuzo yenu, kini ngezaluleko zenu. So qhubekani ke kanjalo lisibhalela kubuza tina@gmail.com, buza tina@gmail.com. Ngingaqedi ngombuzo wakho, well sengiqedile ngombuzo wakho sisi, kodwa ngizothanda ukusho ukhona umuntu ongibuzileyo ukuthi why ungaphenduli ngeshona. Ngiyaxolisa, ngiyasizwa ishona and ngiyazama ukusikhuluma kodwa angikho perfect ukuthi sengaze ngikwazi ukuphendula imibuzo yenu. Otherwise le mbuzo yenu yasale ngasaphendulekanga kahle ngenxa ukuthi ngigiliza ishona. Uma ikhona ofuna ukumphendulela ngeshona, ngimtshele ngesindebele noma ngesilungu abasephendula ngeshona indlela engimtshele ngayo, ngajabula. Angibhalele futhi khona la kubuza tina@gmail.com asho ukuthi yena engakwazi ukumphendulela ngeshona. Kungaba kahle kakhulu ukwenzela ukuthi sifake abantu bonke bakithi eZimbabwe babekwazi ukuphenduleka. And maybe kusiya ngesikhathi sizabe sesifake khona phela nabo Tswana nabo Sotho beSouth Africa, nabo Tswana nabo nama-languages maybe abo Zambia, omakhelwane bethu, sikwazi ukuthi sigoqele bonke abantu bethu phela, ngoba baningi abantu abafuna ukwazi ngamakhompyutha kodwa ngenxa ukuthi lami ngilimited ngama-languages, ngizazela sona phela isindebele sami, lesilungu sona lesiphele ngisikilizayo. Ikhona phela ngikwazi ukuphendula ngakho, kodwa uma ekhona omunye owazi ukuthi asiphendulele ngolunye ulimi, usibhalele futhi khona lapho usho ukuthi wena ukwazi ukukhuluma luphi ulimi. Kufanele ube wazi ulimi lwakho lwazi kahle
kahle but wazi nesilungu ukwenzela ukuthi mina mangalazi ulimi lwakho ngikutshele ngesilungu ukuthi uphendule kanje noma wona mawuzazela ukuphendula kahle ngama-computer futhi akunankinga kodwa kudingeki ukuthi ube umuntu wazi ama-computer ngoba ngizokutshela nami sobe sothola usizo sikutshela ukuthi uphendule uthini. Ngiyabonga.